Okay, besisele endaweni eChalaga. Ngathola kanjani eChalaga? Masiqeda ukudlala eJabulani Mthethwa. Biyeza ukhuluma noMgqumeni. Ngisazi ukuthi ngikhuluma nabafana ngithe mamana nje lila. Athi Mgqumeni. Ngiyambona lo ababa loya. Athi Mjikijelwa. Athi lo department okhuluma ngayo eyakhe hambele. Ayinangempela ezenzela afika ngibekele bamthetho njalo sixoxe. Hayi nginesifiso kanje. Mbukelo Perfect TV sibuyile ke futhi sakuthembisa ukuthi sokuya no part 2 nali legend lomaskandi nali legend elasebenza neBhova uQondani Mthethwa ngibuye naye futhi njengoba sasikutshenile ukuthi sigcine ku part 1 lapha khona bethatha iBhova olufaka ingane zoma ukuthi kwabanjani ke lokho namhlanje nawu part 2 esikuphathele wona uthokozele Fokanyambosi iBhova liyafika lapha engane zoma siyazi ukuthi akubanga lula kodwa ilapho izinto ezakhanya kakhulu noma zayikhanya nisele kotawu yonke indawo kodwa kwathi kufika ingane zoma hayi asecacisa nangampela ukuthi hayi imini inkosi omaskandi kwakubukhosi hayi kwase kusebukhosini hayi kwakubukhosi angifuna ukuqamba manje hayi mfethu hayi ngizwe nje abantu bekhuluma abakuthandayo besho lokho nalokho ukhulunywe kabe nangegama likaMfowethu uShobeni kuzwayo ya ngithi ngoba vele lo Facebook nama social media into eyayizoxabanisa abantu usetshenziswa kabi kanti kwakuyinto yebusiness kodwa ngendlela osebenza ngayo ukuthi uthelela phansi amagama abanye abantu into ziningi izinto ezinhle esizuzile silapho enganeni zoma noma egcinene kodwa egcina uShobeni ebonga la mhlawumbe ngezinto ezingelona iqiniso ushuthi wena ngamanye amazwi uShobeni wayidlala kakhulu indima yakhe kwiBhova kakhulu kodwa yazi uShobeni noMgqumeni banakwazi ukuhlala kanje bobabili bakhona something afana bekhuluma makuna something afana bekhuluma afana kube khona mina manje nehlulwa yena ukukhuluma noMgqumeni ethi hey yasinda ukuzwa hey akhulumeke masiso babili fana ngathi ngaba khona omunye umuntu inkulumo ezosuka mafanele lapha inkulumo iqale lapho iqale idlule ayikunothisa uMgqumeni since saba no part 1 wethu indoda inamahlombe kakhulu kodwa awungeke uyizwe engomeni ngendlela ayishinga ngakhona iphiwo zabantu azifani mawuzongifika nje lawo ngazothi hey ngamfika umfana wesinathongwana ufaka e-studio uzovuka uhlanye yini enye ngifuna ukuyibalula konje mina uselapha sorry usebenzile noMgqumeni ama-album onke mhlawumbe kodwa uneyakho oyiphuma iqhubu onke ngiyazi kuwa unumber 1 kodwa uneyakho osho ukuthi yabona lapho uMgqumeni lapha ugeza khona umoya wami noma unayo iqhubu mhlawumbe unawo 2 3 ngenzeka phela maningi kakhulu futhi siyazi uMgqumeni ubenzani engene e-studio yabona kuzowa kuma-album kaMgqumeni lapha aMgqumeni khona uzothola iMagic uzothola i-Jukebox waseLindela nyasemesi kwaba kwethu wangishayela kakhulu lapho ngaze ngambuza mfana wami uyahamba yini ihamba usengathi abakwethu akwazobenza kanje wathi hayi kahle ngwalanda 1 by 1 ngithi abantu abazi ukuthi yini endala uMgqumeni noMagcokama i-album yokuqala uMagcokama bese sathi masibuya sizothi izikhamo ezigoya phela suka hlala phezulu asalanda manje wathi ngifuna ukuyilanda 1 by 1 abona nje manje ngifuna ukuthatha abakwethu ngibabeke kwi-level kaMgqumeni phinde ngiyolanda aMagcokama wabeke kwi-level kaMgqumeni futhi hayi idlamazi ngoba linto yaleseceleni ilungile nje nalo lo shintshe ngendlela lo shintsha
leka shuni-ke mfethu Mgqumeni ngiyazi ukuthi ubebukela kakhulu vele kumalume wakhe umuhle but wawufika yena wawushintsha akagcini ngokushintsha abakwethu banoshuni wawo uMagcokama noshuni wawo Mgqumeni noshuni wayo enzeka kanjani leyo mfethu Isiphiwo lapho nama ngeke ngisho ukuthi kwakwenzekani nokuthi kwakwenzeka kanjani kodwa sasikwazi ukuthi makukhona something ekhandwayo simake sure ukuthi ayifani nento ekhona into enekaMgqumeni maku ingoma ikhala la umuntu edlula lapha afuna ukuthi isandla sikaMgqumeni kodwa yini la edlala ngoba kuyena uMgqumeni yini la edlala ngoba kubona abakwethu yini la edlala ngoba kulona idlamanzi le iqiniso ukuthi le kaMgqumeni wayenganale esize my studio wayengayibhala ingoma phansi ukuthi bese sizwe into eziningi manje baningi ngisho ngamazi ngisho kumazi uMgqumeni njengamazi ngimbone ngesiqo sengivele ngithi uMgqumeni wayenza nje kodwa namhlanje kufanele ngihleli nalo iBhova la owazi in and out uMgqumeni leyo kubhala saza abacula abaningi bambona ephethe ifoni nestudio omunye ephethe esize angazi ukuthi ngizoyichaza kanjani kodwa ake ngizama ukuyichaza kanjani ingoma zonke ziba sebhokweni yes mase sezwe studio siyaselecta ukuthi kulo Mgqumeni noma kula Magcokama noma kulabo bakwethu so sebenzisa lezi ingoma lezi sekhethiwe ke ingoma mhlawumbe ezu16 saselecta sayibhala ephepheni lazo zafakwe inzimbi ma ingena nje ingoma uyazi ukuthi ngathi ingoma yakho uyazi ukuthi ingoma ethini le ibhalo awuyifunzwa ngamuntu yes asike isidingo sokwebhala phansi ukuthi ma uyicula lokho uyibuka ephepheni akwenze lokho sokwenzeka manje angifuni ukuthi noma kuyenzeka noma kwenzeka kodwa ngokwazi kwami nje nami ngiyimi nje ingoma engiyibhalile enginazo uma ngiyibuka lapha ngiyibhale khona ngiyayikhumbula lo le leader ethi ama-backing khona athi ahlale semqondweni once wafika nje kwingoma iyakutshela ingoma ukuthi le wakhumbula ilithi konke kuyabuya ma ibhala ingoma ibhalwa ngesihloko sayo ayibhala ukuthi uyicule ney'nhlamvu zayo ku-lead voice kuze kuphinde obhala nama-backing ukuthi athi cha kwakuphatha kanjani ukuthi indidane ikuqalaphi emva kokuthi uhlale emva isikhathi esingako ifana nomfana wakho ney'ngane zakho kodwa mase phuma inxiwa lakhe ishe leyo nto amaskandi kwakuyingxenye yomsebenzi usaqala baba uNyambozi ngiyazi mase uqhubeka mhlawumbe ibhizinisi wala understand ngcono ukuthi hayi no igame le wasiphatha kabi angifuni uqamba manga wasiphatha kabi ukuthi indidane ithi mayiphuma yenta amagama engiwashile engeke ngasho ngaphambilini kodwa kwathi makuza ku-album yesibili sabona ukuthi hayi umanyolo lo indidane yayumanyolo wethu yayisenza singahlali sirelaxile njalo yes iqiniso yayisikhuthaza khaba kuthina yayisikhuthaza indidane ukuthi uma ucabanga ukuthi estudio yathi Mgqumeni manje uyasebenza ngithini athi hayi kodwa ngiyazi ukuthi uyabhala kodwa uqinisa-ke wazi khona loo ndoda sasitshelana-ke thina mani baba uNyambozi uselapho wena obhala kwelami side wawumbhalela uMgqumeni ingoma kahle kahle lapha sonke ukhona ezayibhala uMjikijelwa uJaiva ngiyamazi ukuthi uyabhala ingoma kaJaiva noma ingadlala kuphi ngofenga ukuthi le bhala uJaiva uMjikijelwa wayebhala sididiyela nje siphosa ndawonye bonke la bantu babe banazo ingoma ezibakhona umfana kaMahawukela uMasamane dika khuza amaviyo yabhala umfana kaMasamane ungikho wayibhala naye azange abhala yazi umbuzo yalo umbuzo uthi wenye ama-interviews akhona la uthi wabhala yena khona ingoma eyibhalela uMgqumeni ungikho fokanhlo kodwa mina usangibalele umfana Mahawukela iqalaha ethi ngiphinde uDSD ebesebenza naye uMjikijelwa uJaiva oshilisi
sajoyina oSkevane, sajoyina oNdle Emnyama, kwakhona oBobo, kwakhona omunye umfana kwaKhumalo eHluhluwe. Mhlawumbe angazi noma khona ngibakhohlile. Khuluma ngabantu esasisebenza nabo. Uchaza ukuthini wasenza nabo? Angifuni-ke mhlawumbe ukukhuluma ezinye izinto ey'ningi. Hayi. Uyabona njengoba ngilapha nje, akunanto engiyithathelayo. Hayi ngempela. Ngikhuluma ngento engiyaziyo nangento engangiyenza. Akho dumo engizolufuna. Yes. Shuthi kule 8 oyibalile. Abantu babe contribute ekubhaleni kwengoma mhlawumbe ukuthi senze kanje la. Babe khona abanye ababhala kulabo embashayo abanye bakhona ababengenayo lo nhlahla yokubhala. Kodwa awukwazi ukuthi mina nginengoma kanje. Ngayishaya Mgqumeni wayekutshena ukuthi makuthiwa kuyapractice ethi ngicela umuntu kusasa sobe sipractice nje yonke into ekhona yonke ingoma ekhona umuntu ke noma engeza nendlebe noma engeza nekhala-ke sizoyiphesha thina ingoma seyenze iphelele noma ungeza nomuntu ngeke sizoyiphesha igcine isizandla umuntu nomuntu lokho anakho akubeke obala sizojobelela khona. Yazi ngisamangele kodwa futhi nginokujabula ukuthi lento ayenziwa uMgqumeni wayengabotheni wenza umculo wamaskandi ugcina ube nje. Cause mawubuka u90% kamaskandi manje wonke umuntu udlala ushuni kaMgqumeni although abanye uyafika ngoshuni kaMgqumeni ewushintsha masophakathi like oKhuzani wangena ngoshuni nje exact kaMgqumeni kodwa mase khamba uqala washintsha waveza ubuyena nomthandeni bangena wasuqala usuza uthi hayi uyazi ukuthi umthandeni manje akusewona kasho khona inkulumo engeke ngayisho phambilini eyayishiwo umalume kaMgqumeni Mahawukela ukuthi akekho umuntu onendlela yakhe yedwa so ngimina kuyona inkinga ukudlala ushuni nje kusobalele ukuthi uKhuzani ufike ehamba ngayo indlela kodwa uthe mase sengena ngaphakathi wasaseveza ukuba uyi nakanjalo negcokama futhi uthe malifika nalo langena lihamba ngendlela kodwa athela mase selizinzile la seliveza ukuba yilona exactly akuyona inkinga lokho okubi ukuthi umuntu ahamba e-studio afika ayifudumeze zonke ingoma zabantu mawuthi uyalalela umuntu akabhaleli lutho even akafuna ukukhipha ngisho ukuba uyena evoicini uhlezi nje kubantu kodwa uthi ubani bani bese kuzoba ilento le yamagama obani bani entsha obani bani endala isiyabhora nami siyangibhora mina ngiyobulala umuntu mangezwa kuthiwa sekunoqondana omusha uqondana omusha angithi bakwenza lokho uqondana omusha uqondana bani bani kanjani khona futhi nale adusanda ngisho ngangezwe umuntu umculo betalabhana kuthiwa wena ngokuphuca iCD kaMgqumeni iUSB ke nengoma kaMgqumeni ngizobona uzoqulana uthi ngokuphuca ingoma iUSB nengoma kaMgqumeni isizulu sithi yakhela ngamaqobenye kodwa ayihluthi hayi lesezayihluta le wamanje umuntu useqala iCD phansi ezeyiqede yona ake ngisho kanje umculo usiphiwa umculo futhi business njengoba umculo uyibhizinisi nje abaculi abakhona umculo abasawuthatha njengebhizinisi sebewusebenzisela ukuthi ngoba saxabana mina nawe ngizoya e-studio zongizwa khona umculo njengamanje kunamakhosi amasha kunabafundisi abasha kunabo lonke uhlobo lwabantu abasha even ingonyama ebunzile kuze kule ngonyama manje uyawulalela umculo kamaskandi so kunalezi zinto lezi ezilapha kulomculo egcina mhlawumbe uthi sithi imnandi bese kuyongena lapha okuthakazelana khona umuntu ayathakazela khona umuntu ayingcolisa ingoma ayiqede abantu bathukana baze bathukana nangezinto epersonal umuntu ngehlazo la komunye umuntu azomenekela izwe yazi uselapho ngisazokubuza ukuthi umbuzo sidala ukubabuza bonke abantu abafika la ukuthi uthini ngaleyo umntalapho kumele ube khona because ngibuza lo mbuzo ukubona umculo like umzukulu ukhamwesha lushuni wakhe eshayela ingoma engathuki umuntu kodwa abantu lokhu bethi hayi ufune kube nezibongo utalaphe angikhumbuli ngeze ingoma mina kaShwili noMtekhala benezibongo beyibonga beyihasha ubeyibonga kancane iphele lapho nje lesi udlalo 17 minutes yini efunakalayo zihasha noma zithakazela bafuna umntalapho laba
lento kaMtshengiseni noMgqumeni hayi organizewanga njengalezi ezenzeka manje ukuthi abantu uma befuna ukwenza lento yabo la khona izinto ezikhulunywa ba-organize ukuthi hayi asenze ukuthi kwashaywa cima ini kwaba ibonus leyo nto leyo ukuthi abantu babethanda ingoma kaMgqumeni bethanda ukucula kaMgqumeni abantu bathanda indidana kwase kuba yileyo nto-ke leya kukhona lo magama abaphosana ngawo uma kusayibongweni hhayi ukuthi babethanda yona akusiyona ethengisayo ingoma umculo selapha ngawo abantu sikhuluma ngey'nkinga ey'khona uma unenkinga ungagcini uyibulala kanti leyo nkinga awazi ukuthi baningi kangakanani abantu onayo nansi into edluliswayo ngomculo hhayi ukuthi fanele ukuthi insizwe uma exabane nenye ayiye ngakubo emdlalweni phela khona igama elisetshenziswa umacingwana la ethi wamashingela imike omashingela imike le shuthi-ke siyabona mfethu ngifuna ukule cause sabona ukuhamba kwebhova emhlabeni baningi abaculi abaphuma ngaphansi kwakhe iyiphi kanti le beniyenza nina lapha nendlunkulu manibiza amagidangoma cause siyawabona wonke aculile abakhona abanye phela-ke abangenzanga kahle emculweni but i-most nabo ojive basamile namanje basuka kwibhova chalaha benze kahle emculweni benenza njani ati igidangoma igidangoma vele uyithathela umfana engomeni emakhawuthi azogida kanti kwibhova yini le mfihlo le bese ngaba-organize abafana from emakhaya kodwa abafana umuntu emesuka ekhaya abe nakho lokho ukuthi mama ngathola ishansi yokubona uMgqumeni ngiyocela ukusebenza naye abekho abafana besambe sibacinga noma si-organize noma senze imemezelo esidinga amagidangoma cha bebeyizela bona bayizenzakalela nje yonke le nto Mjikijelwa nje wafika nge-festival le esejabulana Mthethwa. Okay, besisele endaweni eChalaha. Ngathola kanjani eChalaha? Masiqeda ukudlala ejabulana Mthethwa. Liyeza ekhuluma noMgqumeni. Ngisazi ukuthi ngikhuluma nabafana nje qamamana nje lila. Athi Mgqumeni. Ngiyambona lo ababa loya. Athi lo department okhuluma ngayo eyakhe hambele ayinanga phela ezembela afika mbekela bamthetho njani sixoxe hayi nginesifiso kanje ngifisa ukujoyina nami kaMgqumeni ambheka uhlala kuphi hlala eDuli ngathi anginankinga uma uzokhona ukuze sipracticela attendance ngizokutshela uma siyakhona ngibeka amafoni sabe sixhumana kanjalo ngithatha ngisepractice yimo wayexasha imfutho wayexosha ubani waxosha eqembini ubani waxosha ukuthi ungabazi ubadala asibayeke nabo inhliziyo esaqumbile vele okay siselapho ke le yokuqasha wena ngikubona njengendoda eneqiniso bafowethu balaleli nayo indoda eyineqiniso kakhulu uyazi ngishiso yini lokho le ndoda le azange ngibalele abantu ababesebenza neBhova but abantu bangakubo yayingaqashi ngokuthi ngangasekhaya woza kuMgqumeni kodwa engikutholile ukuthi awuqasha nje umuntu odeservayo futhi uxosha ngoba mhlawumbe wayedeserve ukuxoshwa asazi lapho khona enye insizwa ngizobishika mla usekhona amademo la amakhasethe uma sayicela idemo siyithola hawu kanti idemo seyizwa kuthiwa ikhala le Dube Dube khona sitela le ngasemzini Mhlophe kodwa sayilanda khona notice silanda ikhasethe masifika namba la sayifika siyabonga sicela ikhasethe ethu ethathile sathatha ikhasethe sahamba sathi ungasilandeli sakuphelile kawuxoshwa kanjani wayesekumthetho bengithi mhlawumbe uzongibuza la ebongweni bonge ngishiye le ngisazoza lapho uMgqumeni wayebhala i-exercise lakhe ukuthi ibongo leka 17 minutes 15 minutes and hayi lezi azikho ibonge nje manje la emculweni wonke kwakwenzeka kanjani lo lezi ibonge engake lokho ithenje zikhale zakhala umntalapho la ibongo la
Mgqumeni wayefika abhale ibongo. Meqeda ukubhala ibongo. Nyambo sami. Oh, ngibhale. Ngiyazi vele kufana ngokwenzani. Thatha lento ngihambe ngendlela. Ngothola isikhathi. Mangithola isikhathi ngivule. Ngibheke. Ngifuna ukubheka izinto engalungile la. Ngiyeke. Ngiphinda ngibheke vela kabe into ezokwenziwa. Kodwa nje uma kungisukile kahle bese ngiyayibheka sengiyodila ngayo ke manje sengiyoyibhala ke. Akazi kungibuza futhi hawu manje ngoba ngizoyibuyisa nalo leli phepha lela belibhalile bese ngiyamnikeza ngithi nansi bese ngiyamnikeza. Hawu ukhiphe lelo ukuthi futhi uyazi ukukhona ongalungile. Add. Wena o-approve wena futhi okhathele. Ayi Mgqumeni mawuhlezi naye e-studio uhlezi lapha ecula ngapha uyakubona uma ungasamnakile ungasambuki. Hayibo ngisanginakile njalo ngoba siqale kusekhona uBetty lapha e-Tech Studio Dlomo kusekhona umpobo ka2 sasebenza noBetty kwashaya isikhathi lapho uNkulunkulu amthatha khona sasebenza no2. Once nje 1 minute sabukana emehlweni ecula ngale umzosethula usuqedile ethi hayi ngilalele nini ukuthi ngithini ngoba ngisaninakile mina. Kufa kwentaba kuyasibona ukuthi asisanakile. Ngingizwile nje ukuthi ngibhethile lapha. Hayi awubhedanga adlalana. Uyibhedanga baboma efuna ukuthi simlalele yini. Ngiyalayithaneni Mgqumeni wayeproducer. Kubalekile ukuthi abaculi bazi ukuthi uproducer yini. Ubaleke ngani uproducer? I think batshene ke bengakhokhile noma bengacelile. Uproducer umuntu osuke ethatha umsebenzi wakho noma ongena ogqoka ibhanti. Uma ngizoproducer wena kufanele ngithathe yonke into yakho ngifake kimi. Ngibe uwena. Ngifile yonke indlela into oyifila ngayo. Makhona lapho osho khona kabi ngizwe ukuthi la kashongo kahle. Hey wendoda. Lapha noma ungathi ngathi akuhlalanga kahle. Noma ngathi ingoma yakho angizwa kahle ngathi inkulumo yakho ayiphelele ngale ngoma uhloso ukuthini. Awungixoxele. Ayixoxa hayi ngifuna ukuthi nokuthi. Okay mawufuna ukusho kanjalo usukuyibeka kanje. Ibeke kanje. Hawu uyazi benginganakile ke yase yaphelele. Ingoma kufanele ikhulume. Inkulumo nenkulumo oyisho kubantu abantu abakuzi ukuthi uthini ungagcoba izinto ezo3 engomeni eyi1 engafani bafundise nyambo sinamba abaculi. Kubalulekile ukuthi ube no-producer e-studio. Uproducer ozogqoka wena, ozobe usiza wena, ozobe ewuwena, ozobe ezwa onke amaphutha. La kufanele ukuthi a-ede khona, kufanele ukuthi a-ede. Ingoma ngiyayizwa imnandi kodwa indlamba iphelele. Unjalo. Nganisiza. Sebethola malesi namahhala. Angiceleli umsebenzi cha. Baningi oproducer engabasebenzisa. Kodwa ke mina ngikholelwa kwezami indlela kakhulu. Yes. Uphi uqondani? Ngibuzile lo mbuzo uthi uphi uqondani manje? Nangiqondani. Ngisebenzile noMgqumeni? Yes. Angiqedanga nokusebenza noMgqumeni. Besithi sisebenza noMgqumeni emsebenzini kaMgqumeni nginoqondani Mthethwa. Album yokuqala imali yomnikelo 2004. Album yesibili basenza onina 2005. 2006 indlala bangolaka lapho engangimubi khona ngigadla ngoba nami ngase ngigadle. Emva indlala bangolaka kwaba omakoya. Emva kwamakoya kwaba amaphuphami. Emva kwamaphuphami kwaba belelesi. Angani makhona ngwashile. Emva kwabelelesi kwaba intuthuko. Nawu neyakho intuthuko. Kodwa sikhuluma ngezinto ezingafani. Yes. Intuthuko yaseNdlunkulu ngibonile. Yebo. Kwazoba iwash. Kwazoba nazi izitha. Ngase ngenza abafana bentenesha yimi amaviyo. Ngase ke sengithi ke ake ngishone phansi. Ngasebenza ke lapha phansi ngazika. Yes. Nampodlomo amahlala mvula aproducer yimi.
uma lapha ekhaya umlandeli womculo kaMaskandi abantu engizobabala noma wena obaziyo uzoyizwela wena ukuthi umsebenzi nomsebenzi lapha okunesandla sami khona uyawuzwa umehluko ngoba ngiyayinika isikhathi sokuthi ngumuntu lokho athe ngimenzela khona ngimenzele ngenhliziyo yami yonke sebenzana amahlelo mvula okumnandi ke ngoDlomo uyingane yami esingikhombise okuningi zonke izifundiso neziyalo zami engitshalile kuye uDlomo sesebenza njengami sengiyakwazi ukuthi uma kunomuntu ola eThekwini odinga usizo noma ubulani xhumana noDlomo ngiyazi ukuthi lento le ayifuna uzofika ayithole kuDlomo. Okay, selapha ngiyazi ababukele emakhaya abasakwazi ukulinda babuza uDlomo socela umfoka Dlomo asondele naye udlala indima enkulu kuMaskandi kumathalent asakhulayo nangu baba uDlomo bafethu mthokozeleni naye qhubeka kodwa sisazoza kubaba uDlomo. Babukeli lapha emakhaya ngithi ngogobela niyazi ukuthi inyanga mayihamba ayihambi yodwa ihamba nohlaka lwayo ngoba ubona ubhakha njengale ingiphathele isikhwama semithi ngoba nginyanga ngoba ngizokwelapha nje uDlomo umphathi wamahlola mvula umphathi wekhampani yamahlola mvula asebenza nabafowethu aphinde abe imanager uDlomo kaMjabulisi ngisezake lapha yes amahlola mvula Mjabulisi asima Mjabulisi wamuva sikafike ake ngiqalela kuqala before amahlola mvula angazi noma abantu bayazi ukuthi uMajota ubeproducer yena owazungu uMajota ubeproducer yemthulu ngasho yimi ngangishaya yabhesi leyathulu ngasho sengiyajola mina eyakho la hit song yes kuzoba uthulubuke umfana walapha eShowe ngibona kuzoba Makhabazela umsheze qana chwepheshe NTU umzukulu kaNyathela uproducer yimi ubhekwa yimi angikhumbula Dlomo ngoba abanye baningi umsuku kaNyathela umbalelo sengibale umsuku kaNyathela mangaphazami kodwa beza la ko 20 yeah nje befunda sibalo step phansi manje akusenzekanga lokho baningi kakhulu abaculi laba abaculi engibabala uma ungathola isikhathi umlaleli lapha ekhaya ukuyinike nje isikhathi sokubeza kunabafana kwakuthiwa abafana bakaTshatha i-album yabo yokugcina ngoba ishisa kangaka nje yayibanjwe yimi ngezami lapho engifike ngathinta khona nje esami isandla siyabusisa ngempela hayi baningi abafana engisebenze nabo noma abanye sengibakhohliwe khona abafana balapha kwanyusa kwakuthiwa umfundo ngashi emaqadini ngisebenzile nabo kuzoba ukhona umunye okuthiwa ugodlwayo waseZimbabwe sengiye 3 times eZimbabwe mina kuzoba khona umfana okuthiwa uMashonisa akade lapha kwigcokama elisha ngiyambona Mashonisa kukhona inguzunga ezayo kaMashonisa Mashonisa yapheka kushe ngeSaturday ngesabathalela kusasa ngizobe ngiyophetha umsebenzi wakho sengiyowubhala complete uzwile njalo umbukeli lapha ekhaya Mashonisa mfana egida lapha egcokameni iyeza umgqibelo izophuma nje inyanga mayiphela 28 mangaphazana 28 ngathi umgqibeliso umgqibelo ne28 kodwa nje inyanga mayiphela leyo Mashonisa uzobe release album entsha uproducer wena uproducer yini sengiyayazi mina into engilindele lapha noma sengiyoconfirm mangilalela ukuthi ayingize nayi hit ngoba ngizohamba ngiphindele eGoli nje futhi ngiyoqedela uMjabulisi ayish uMjabulisi ngiyamkhipha ebafaneni ngimfaka einkonzini Mashonisa ngiyamkhipha ebafaneni ngimfaka einkonzini bazwile naba bethu uMjabulisi ngiyamkhipha ebafaneni ngimfaka einkonzini njengamthatha musagobela okay ake sizweke ubaba uDinangwe oyimanager kaMjabulisi umphathi wamahlola mvula kade setabala senalensizwa baba asikumukele ehlelweni lethu iPerfect TV sibonge nawe ukuthi uhlezi unathi la although abantu mhlawumbe bayaqala ukubona namhlanje
ngibingelele babukeli be-Perfect TV ujabulela kakhulu ukusebenza ngathini kule channel esikuyona ngoba ikwazile ukuthi ngithathe umsebenzi kaMjabulisi uye kubantu baningi ama comment abuyile sibela noMjabulisi ezo thula umsebenzi wakhe ube mthatha ke interview yakumsebenzi le avele kakhulu kungawo kubantu ngumjabulisi 24 hours engone ngosebenzile njengokufundiswa unyambosi from 2011 unyambosi ngihlena lensizwe ngathola inamba ngangamashu ehostel ngihluphekile ngazi amahlola mvula ukuthi ngizokwenza kanjani uzakwazi ukungena ezitolo akwazi ukuthi avelele abe kubantu ngathola inamba nomunye umfowethu owathi nayo inamba kaQondani Mthethwa ngaqala ngathandaza qala ngoba ngikhulume nabo engangazi ngayichaza ngase ngicela ukuthi sicela usizo kanje samahlola mvula insizwe eqhama amakhabeleni eCranscope ngisebenza lapha nomzovelo umzovelo leader wamahlola mvula mina bangu-organizer bebefuna iqhubeke njengoba sasaba nekhampani afika wasipha ukuthi cha sebenza dlomo lapha eKZN noba mina ngisegoli ngakwazi ukusebenza oqaleni kwami nje ukuthi ngene into umconweni namaskandi ngikwazi ukusebenza iqembu ngiqalela kumahlola mvula sisebenza nomfowethu uNgcobo kunengoma nje sale ngidlala utshatha lezi insuku yes angamtholi uyangena kakhulu ke uyafeature kakhulu umfowethu Qondani lapho yashonela ngingakhaniwe azukuphi na phela chaza Dlomo ukuthi kuyo yonke lemculo ekhona noma kubo bonke labacula khona noma kuzo zonke lezi insizwe ngikhona mangifice kunabantu abadala ngibangangazo ngoba ngimusha nje nginganga laba kwama-2000 kanjalo futhi akukho lapha engangeni khona kuyo yonke ngiyabonga lokho umfowethu Qondani ukhulumela ngongani zamfisa ukuthi usebenze kuloso sikhathi kodwa namanje usakwazi njengoba engene kumjabulisi yes kodwa ufanga nathi khaxa futhi uyaunderstand ngendlela ofanele umculo uhambe ngayo ngokohlelo isikhathi samanje akasele esikhathini sesemuva njengakho lo mculo ikuphumile isingle kaMjabulisi oGabadi producewe umfowethu Qondani lapha kuThuthani besinayo kanje uThuthani uQondani mina sasebenza uMjabulisi njoba enza uMgqumeni ube lapha uMjabulisi athi okay ukhona nje clip yaphuma lapha esikhathi esestudio kwathiwa nje ku status abasebeyithahla nale ngoma kaBati yaphuma kanjalo studio khona la mali makhuluma ngeproducing ukhona la uMjabulisi ikhona ingoma engakaphumi njengamanje ezophuma la uMjabulisi ameze besithi donsa yes lapho ukhombisa ukuthi uyaproduce uKabadiya iyazwakala ethi donsa yaze yahleka usho ukuthi basikhuluma ngakho umsebenzi ngempela siya wenziwa kanjani thina njengoba sisebenza nomfowethu Qondani ngifunda okuningi from 2011 nenhlonipho advance saxabana ayikho lento ukuthi usebenze nomuntu kusasekhona inkinga sihloniphana ngenhlonipho esahlonipha qala sibonana usuku lokuqala nanokuthi umuntu osesegemini isikhathi eside akangibukela ngaphansi umfowethu Qondani uhlukile kubantu mayelana lomculo akanayo lento yokuthi khona ivukane khona umculo nganani akanakho khona ngifundise khona akasebenzisa ukusebenzisa nje ngoba ekhona ukuthi umkhibe ebuduneni ingoba uhlonipha ukuthi umculo lo ngezinga lakhe nangendlela aphuwe ngayo nangendlela ngena ngayo kubantu so uyakwenza lokuthi wonke umuntu amnesithunzi sakhe ngisebenzeke uMjabulisi ube umfana emncane isikhathi sisebenza amahlola mvula thanda ushuni style sikamdumazi ngiyakhumbula nje wazi wasika isigubhu ngoba kahle hle noma nguyimanager kuyena ngoninalu
esike igroup yabona elingisele angathi hayi lungisela khona engikwazi ukusebenza lokho becela bafika bobabili nomunye umshana wami bathi cha sicela ukuthi usebenze nayo i-album esifakile e-studio sicela ukuthi usisize kwakuyidemo imali ayikho leso ayikho nje abantu bathicela usisize usiqhubele emalungu ngase ngithi ngase ngihamba ngilalela idemo ngase ngibona kukhona into ayibalelwe umfowethu Mgqumeni umfowethu Qondani akade ekhanda kuthina samahlola mvulo tiyakhuluma ingoma yes futhi into abacula ngayo i-message ngayibuka zonke lezi ngabona banazo ngayithanda into asengiqala ukubasebenza from 2017 namanje from 2017 uthe ngo-2021 babuya kumina umjabulisi esithi uyathanda ukuthi akhiphe umjabulisi. Okay, nizwile-ke babukeli be-Perfect TV nkako producer namhlanje ngapha nangapha azophuma nama-Perfect TV amahle nami sengizokhipha i-CD uzoyizinto ezophuma la o-producer abangiphethe ngapha nangapha ngihlezi ngayisho leto sinomjabulisi e-studio ukuthi ngiyabonga kubaba uDinanga ukuthi umfana lokho eqhubeke meseke njalo noma insimbi yashisa-ke la emculweni belokho beyibambe njalo. Sibonge futhi nobaba uNyambose ifundisa seyidlulisile siyabona ukuthi le mbewu ayitshale kubaba uDinangwe naye kumjabulisi manje sayibona udla abantu ne-album vele into esoyilindele umlilo odwa izophuma album kamjabulisi bayilinde kakhulu abantu ngoba umculo ubese manje mhlushwa abantu okay. Yes sithi kamjabulisi mfethu abantu abasakwazi ukulinda einkulu zokuxhumana ethiwa ngeke sikwazi phela ngalesingili kuphela iza nini yabona umsebenzi kamjabulisi uyamfuza ngoba mangibuka indlela angena ngayo emculweni ngizothi uyamfuza Mgqumeni yes futhi ke uyafana uyamfuza futhi umdumazi ngoba khula ngesivinini kwanami ukunikeza impela ipressure kakhulu kodwa engijabulisayo njengoba ngamthatha ngathi ngiyabona sekhulu lomfana sengicela ukumdlulisela ezandleni zakho eNyambose ake sihambe selapha kuThuthani uGcwensa noGcwensa wafuka wathi ngiyakhumula nje benze ihlaya abaculi laba ngathula mina ngithembele ukuthi ngiyazi umjabulisi inkulu into azoyenza kunomfana ke athanda ukusebenza ngaye naye adlale naye istyle sakhe kwingoma 24 hours basket umfana lo umabhuluko le one studio lemzumkhulu le ngoma nje uyenze kuyena unengineer wazi ukuthi nomona unengineer wenza yonke into ubasket ozozwa lapha amabhulukwe ne-keyboard amabhulukwe asuke na 24 hours wakhuphuka naye wana kuThuthani wathi ngicela ukuhamba naye sasuka naye wawumdlalela insimbi uzozwa ke lapho ukuthi kusetshenziswa kanjani ngiyazi abantu baze izandla lezi lapha kuThuthani umabhulukwe yebo into engiyithandile futhi ngibonile lo mfowethu uThuthani ukuthi hayi la mdlalo ujabulile kakhulu ngoba uyabona ukuthi menza umsebenzi engaboni kahle umbone ehlela kodwa ngambona me hype wabona kuyasetshenzwa lo msebenzi ozophuma njengoba kuphela inyanga August awuthi mhlanyela mhlambe kuzomila lapho kuzomila khona ngicela abaculi laba amadodana la ame ngoba cishe bonke abaculi abakhona manje bancane kimi ngeminyaka ngicela ukunisiza abantu abami wathi Mgqumeni umculo awube sothandweni konke nokunye nethelo nani kube ibonus kodwa kuqala umculo awube sothandweni ngicela intonipho ukuze uhlonishwe abantu kumele ukuthi uyihloniphe wena kuqala ungalindele ukuhlonishwa abantu kanti wena uhluleka ukuyihlonipha wena yes abafowethu njengodlomo noma njengami ngizokusho lokho engikushayo ugcinene ukuthi ngishise wena ufike usebenze nomuntu uthi usathi usabuka ukuthi kusasa masuka la seyalapha umuntu akasekho usehambile usekhohliswa abantu
bathatheka abafowethu bayuzana abafowethu laba amaculo yazi condom condom uma uyifaka ngezandla uma usawuclean iCD ngiyisebenzisa uma uyifaka iCD icondom uyifaka ngezandla uma uyoclean iCD mase usuyikhipha usuyikhipha ngocecana abaculeke lapho futhi umuntu usebenza naye kungekho mali ngaloso sikhathi awufune imali ngaloso sikhathi athona imali nangu phezulu uselapho sorry baba kusasa nangu usefuna ukubuya futhi ngisela yimpela uflukisha sumshayile umhlaba usumshayile into engikhiphileyo ke mina amathi mangathi ngisile angiwabuyisele emuva futhi lokho kwenza ukuthi ungabe usakwazi noma njengami angisathanda kahle ngomuntu othanda umculo kodwa umuntu noma abe ngiyamuzwa hey kodwa kubantu abangaka engisebenze nabo egcinene lapha engaza umuntu ahamba emsakazweni angayiphatha indaba yakho ngidlule lapha ngiye lapha emsebenzini womculo bese ngeke ngasho ukuthi